Phinde sinibengele sijabule ukuthola leli thuba sizonitholela iy'ndaba zikamaskandi ukuthi ihamba kanjani lapha endimeni. Siyanibona sinibingelela into Fastfood TV le. Nalo udaba oluhle kakhulu lukababa uThokozani Somnandi Langa. Uthi siyashona siziba, sifuna omakade bebona. Uzothi kuhlukana inamhlanje nekusasa. Kusho ukuthi ngo-12 ebusuku loyo izobe isho ezipikheni. Iqembu ama-legend, i-single track, ubaba u-Ali Mgube, ubaba uThokozani Langa Somnandi, uShwi Mantombazane uShwi. Na uzobe khona isihloko sithi uNhlanhla Mkhwanazi. Kuzobe kunjalo-ke. Sike sababona emalangeni adlule becula lapha behlangene behlanganisa umucu othize. Sesiyabona ukuthi khona bebehlanganisa by the time kuphuma le video izobe isiphumile lo singe abantu beyibheka encane wamagitara music. Uthi ngiyabonga mfethu ngokufaka isandla kulo msebenzi Jive and Dollars babuya ngebhokisi 25 July #Khathala angiboni kahle laphana, right. UTencane usephinde wabuya ngomunye umsebenzi. Siyakhumbula ukwakhipha iy'ngoma ey'mbili, enye ehamba khona no-Aphiwe. Usephindile futhi-ke wabuya-ke lapha ehambisana nobani noJive Zimnike noDulas. Sizolindela ukuthi EP or i-single track nakhona sizozwa ukuhamba kwesikhathi. Nansi-ke insizwa laphana ibhalwe ubani uMaskandi Promotion laphana uyayimaketha. Usiboniso njengobani Zulu i-EP ka-2025. Uthi uMaskandi Promotion, bafowethu uphumile ugcwele zonke izinkalo umsebenzi kanjengobani osihloko sithi ithende kini. Ngicela sifake i-support ku-YouTube ngoba kusetshenzwe kakhulu. Asiyayifaka-ke ilinki ipage-ke lilaphana ku-Facebook elikhuluma kakhulu ngoMaskandi. Liphinde liyibhokela lapho kubhokwa khona, ayikho into embi ngalokho. Iy'ndaba ey'ningi ziyathola nakuleli page, ningakhohlwa ukulilandela. Bese ningakhohlwa-ke futhi ukuthi-ke nansi imisebenzi elandelayo. Njengaledi Shero uMaskandi Promotion, uNtencane naye uzokhipha 25 July. Akusekude kakhulu bafowethu, akusekude, sekuseduze, kusele nje iy'nsuku ezingengaki sizwe ukuthi basiphetheleni baphekeni. Bese sizwa nawo kumsebenzi ozoba muhle wama-legend. Kuyajabulisa kodwa usibona ama-legend ehlangana bakithi. Nkosi yami, ile nto sasingayitsheli sizoyibona into esiphelile laphana kubaba uFazi Omnyama asowadlula emhlabeni. Ubaba Washela Mhlophe, umfowabo kaMajazane Phuze Khemisi. Izinto ey'njengalezi sasijwayele ukuy'bona ngabo futhi bakhanda nje umsebenzi omuhle kabi ukuthi Xaxa Beach. Bayazi-ke lapho babejwayele ukubuka ezodumo laphana ku-SABC 1 ngesonto ntambama ngo-6, right. Sizozwa ukuthi basiphatheleni abo baba ama-legend-ke lawo, angeke ubathinte-ke ngengoma, bayayishaya ingoma. Bekuyilokho-ke kuzokubuya njengamanje. Uma sekukhona okuthize futhi okuvelayo, sizophinde sifike kuleli khasi leli or kule channel sizonibikela ukuthi i-update ithini. Nibeke indlebe nangokuzayo. Ngiyabonga, nisale kahle.